Asikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uThabiso umfoka acele manje uqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba ibingelela inkunzi umbhinyiliki umavinjwa nge1000 la kwi channel ochungechunge uhlanga media uhlelo ke why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina lapha ke sibhalelwe insizwa lapha ke ibhlungu ngendlela eyisimangaliso ngomshopho omkhulu kakhulu owathi mawuyehlele ikubo kubo ngoba uma kulamana ubaba nobaba kubo kalo baba ongangizali ke biologically useyike ekhaya nakhona mangehlelwa umshophi khona ikakhulukazi umshophi ungehlela ngengane yakithi kuyingane yakithi engenza lobo buhlungu kuba buhlungu kakhulu ngoba phela lo muntu siyigazi sinaye ake siyobheka ukuthi lolu talatiya singaluxazulula kanjani esiphi isisombululo lesingaba naso kulolu talatiya olathi malahlele umfowethu ake sikhijime selapha e-studio siyobheka ukuthi umavinjwa nge1000 uyilungisa kanjani le nkinga asikubingelele lesiphinde sikwamukele embukeli lapho ngasekhaya ubingelelwa inkunzi umbhinyiliki umfoka acele ngaphansi ke kochungechunge lukamabona kude uhlanga media lapha ya ku YouTube ohlelweni why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina sinananga udadewethu lapha obhaleliwe umuntu uthize wathi uyafisa ukuzokhuluma naye bukhoma la kumabona kude dadewethu siyakubingelela sakwamukela yebo sawubona bhodam ninjani ngiyaphila siyaphila mina nguThabiso ngakacele ihost yalo hlelo ekuthiwa iwhy mina ngaphambi kokuthi nje ngiye mayelana nalomuntu mhlambe okuyena okubhalelile ngizoke ngifisa ukuqale ngazi kabanzi ngawe uyangithola ngami ya ukwazi nje ngawe ukuthi umuntu okanjani ngiyacela mhlambe makhona la ungezwe khona kahle ungabuza nawe mina nje ngizoloku ngibuzile izinto ezithize ngifisa ukuzazi khona ngizokuqonda ukuthi okuzokhulunywa yilowo muntu okuyena osibhalelile kukhona nila ekuhlobana khona nezinto engizokubuza zona aw okay yebo siyabonga nokuthi kodwa ugcina ufikile ngiyabona ngathi usayilahlekele nje lahlekile ngempela no khulileka dadewethu so sizokubuyisela nje esimoyeni uzohamba right futhi engifisa ukwazi ukuthi ekhaya ni bangakhi nazalana babangakhi ekhaya siba u6 amantombazane nje wodwa ne yebo kubaba noma okay abazali basekhona bona uma usaphila baba asekho emhlabeni uyabona nje umuzi nomuzi mangabe engathi baba khangalala ngokuthula umuzi nomuzi mangabe kukhulwa ke kube khona imisebenzi obonaka ukuthi le imisebenzi yabantu besilisa le imisebenzi abantu besifazane kodwa ke kuyiminyaka esiphila kuyona kuthiwa ukumsebenzi womfana ukumsebenzi wentombazane kodwa nje ngokujutshwa kwemisebenzi kunemisebenzi nje njoba ungeke uzubona umuntu wesifazane emba umgodi nje makushoniwe ngoba umsebenzi wabantu besilisa lo ngiyekuthenini ke uma ngabe kunemisebenzi kumele yenziwe yabantu besilisa kuyaye kube ubani osebenzayo endaweni kanjalo enabantu besifazane bodwa niyenze njani noma nani yake nenze njani nje even kusaphila ubaba wakho namanje ekhaya sakhula sasikhula singamantombazane sodwa kwahamba isikhathi baba wabona njengobusho ukuthi imisebenzi ihlukene yeah njengobuhlobo bethu baba benobhuti wakhe onengane yomfana osewadlula emhlabeni wadlula ubhuti kababa wakho yebo okay so wakhetha ukuthi amlande amlethe ngala afunde ngala ahlale nathi since enamantombazane wodwa kwafika kwaba uyena umfana yebo okay uyena umuntu ebelekelela ke ngezinto ezithize noma kuthunywa nje bekuthunywe nezinto ezidinga umfana yebo bhutambe kunjalo okay bekunjani ukuphila ngaleso sikhathi nje ekhaya khona umfowenu benimthatha kanjani benimthatha njengomuntu owumfowenu wegazi noma mhlawumbe benibuyeni imnikeze lo ndawana engathi vele uhlobile akasiyo wale ekhaya ubhuti wethu ubhuti yebo bekunjani ukuhlala naye uma ungake ubhuti nje futhi wathi mzemngaka no ukuthi ngifuna uqale ngiqonde sonke nje isimo sasekhaya ngoba umuntu obhalile umuntu
onobuhlobo naye manje ngifuna uqale ngiqonde ukuthi niphila kanjani ekhaya uyabona Isihlobo. yes so usekhona vele umfowethu lo mfowenu lo ekade ehlala ekhaya Yebo, ngiyacabanga ukuthi usakhona. awukwazi ukucabanga phela ngisho kini ukuthi usekhona yini Ekhaya lami. Usahlala khona Ngiyazi hayi akasekho ekhaya. akasekho ekhaya Cha. ngikuze akasenabo abazali Yebo asenabo. usehlala kuphi manje Angimazi ngokukhula phela komuntu ukushintsha impilo. Ngingazi ukuthi wayaphi. Okay Yebo. ehamba ekhaya kanti wayethe uyabe umfowenu lo Uhamba wakhe ekhaya wasiyofunda ezempilo. Ezempilo. Yebo. Okay nisenako ukudonsana naye nifonelana ukubuza nje umfowethu ukuthi right wathini Cha, eksekho. nizwene naye yonke into ise right kodwa ngithi Ukucabanga kwami, cabanga ukuthi si right. Okay abanye udade wenu nje ni right nabo Yebo si right ekhaya. akekho umuntu mhlambe ongathi hayi awuzwene naye labo dade wena abakhona ekhaya Kodwa lembuzo sinzima kakhulu manje. Andikhuluma ngekhaya umuntu ubhalile. Angithi umuntu ohlobene ngisafuna uqale ngithola isimo sasekhaya ngisazophumela ezihlobweni bonke odade wenu nezwana right nabo Si right. noma yonke into right okay uphila nabantu basekhaya uphila nabantu emphakathini unabangani ophila nabo mawumuntu ngiyacabanga ukuthi nawo nako konke lokho ngikubalayo Yebo nginakho. bonke labantu engibabalayo uzwene nabo akekho umuntu mhlawumbe kube nonqa naye noma mhlawumbe umuntu ekuthiwa nje wena nje basiphila awumkhulumisi la emhlabeni Ngiyaphila nomuntu kodwa mase ngenzela phela into wrong. Angikwazi ukumpretenda vele isidalo sami. Ngaze ngampretenda. Eyiphi indlela onayo mhlambe owenza ngayo uma usuke ujabulile eyiphi indlela yokujabula nendlela ocelebrate ngayo izinto uma ngabe usuke wehlelwe isimo esithize mhlambe sikujabulisayo uyaye ucelebrate kanjani izinto ekanjani If ngijabulise mina noma ngijabulisa umuntu or isenzo somuntu isenzo sakho ngaba ukuthi uphase kahle esikoleni kungaba ukuthi uyogqoka ijazi uhappy ngaba ukuthi kunomuntu mhlambe othe wakugixabeza ngezinto ezithize ekujabulisa eyiphi indlela ocelebrate ngayo mhlambe hamba yolwandle ubuka ulwandle uvakasha kubo boyfriend uyaye uthathe amanzi amponjwana kube indlela yokuzijabulisa eyiphi indlela nje uyaye ube nayo indlela ngiba nayo nje ukuthi sihlangana nabangani bami phile nje sibe mnandi celebrate nje celebrate sakushisa inyama yes sa yonke nje leyo nto icabangayo all right ngiyakuzwa dadewethu ngiyakuzwa kunomuntu ke la osibhalela nginomuntu osibhalela ezinye zezinto ngiyazi zinako ukuhlobana nento esiyibhalele kodwa ke soloko sibona ngendlela kunomuntu la osibhalele lo muntu osibhalele kune video ekhona la le video ngizomnikeza yona uyibuke umuzo ukuthi uthini yebo angazi noma uready yini ready ngicela okay sisibone la okay uzemisa nje kanje ifoni la phaya izansi bese uyapress uplay bese uyayibukela ke lo video Sanibonani. Igama lami ngingumenzi ngwangubani. Namhlanje ngithathe ithuba ngapha lapha uhlanga media why mina. Benginesifiso sokuba bangilekelele ngikwazi ukufana imlomo nodadewethu ukuba ngikwazi ukuthi ngihile ngodaba alenza kumina lungehli kahle emoyeni ngoba waqamba amanga ekhaya wathi mina ngintshontsha imali ebazi kahle ukuthi uyena ontshontsha imali and lokho sengiyakwazi ngoba ngaze ngaxoshwa ngisho ekhaya ngihamba ngohlala kaBaba omncane so ngifuna ukwazi ukuthi why yonke lento le ayenza why yenze kumina hayibo ngisangayiphinda ngidlala ngiyabonga sifuna ukubona yena nje qobo lakhe
Hayi asishongo ukuthi ukhona. Bekuyivideo nje ukuthi ubuke. Ukuthi unenkulumo kanjalo yena umthetho wakhe. Bebhalele lokho kuphela. Yeah, manje uyamazi lo muntu? Yebo ngiyamazi. Uyini naye? Yena bhuti bengimusho owalanda ubaba. Oh. Wamlethe ekhaya. Naye ngithi kubo kini. Wamlethe phela ekhaya wathi uyikubo. Kwathiwa ukuba uthini wena? Nami ngithi kubo. Mbuzo uthi kwathiwa ukuba yena bhuti phela bamletha ekhaya. Bamletha. Yebo. Okay. Ukhona around ubhuti wakho? Aw. Ukhona around. Ngicabanga ukuthi mhlambe uyafisa ukwazi ukuthi mhlambe siphi isizathu ekuyisona mhlambe saholela lapho ekuthenini agcine eqosheka. Ngoba nje bebuya nje umuntu onesiqiniseko ngaphakathi kuyena ukuthi lento ayiqoshelwa uthi akazazaza yenze, yabo. So mina ngeke ngize ngikhulume ke okuningi ngaphandle kokuthi ngibize yena azizela azoyikhulumela. Ngicabanga ukuthi nawe lokho kulindile. Sengilindele ukuthi ile ayiqoshelwa akazange azayenze yini la ayenza yena. Angazi. Okay, siyabonga kakhulu. Ake simamukele nangeza. Ndoda yamadoda. Ninjani mfowethu? Iyaphila kanjani? Siyaphila mfowethu. Usibhalelile ngane yakwethu. Salifezekisa futhi iphupho lakho lokuthi sikwazi ukuthi sikutholele nangu udade wenu. Ukhona njengamanje uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu kumbona. Indaba yakho mfowethu siyizwile. Siyizwile. Kuyikhona ukuthi kumele sithole iside lesibili ke manje. Wena siyakuzwela kakhulu ngendaba esizwile yakho. Sesifisa ukuzwa elinye iside manje. Mhlawumbe mengase uthathe umbukelo umbeke ungathi yini le kuyona eyenzeka kahle into engenze ngabhayela ekhaya ukuthi usisi wami wantshontsha imali ekhaya. Mayintshontsha imali waqamba manga wathi intshontsho yemina. And manje sengiyazi ukuthi uyena wantshontsha imali. So ngifuna ukukhila ngaphakathi ukuthi why lento ayenze kumina. Athi ngitshontsha imali ngayitshontsha. Imali mfethu. Meveza uthi wena uzalwa ubaba omncane wakhe kuyiqiniso. Yeah, kuyiqiniso. Okay. Uthathiwe wena wazohlala kubo naloko kuyiqiniso. Yebo kuyiqiniso ngoba kufanele izenzo phela lemfuyo futhi. Okay. Ubudlelwane bakho nobaba omdala wakho kubaba wakhe babunjani? Ubudlelwane bami nobaba omncane babo right kakhulu. Lokho ngakusho ukuthi ayikho into ayingangenzeli yona ngendlela nami izinto ayengitshela ukuthi ngizenze ngale nje ukuthi ngikoloza njengengane yomfana ekubene ngayena baba wami. So ngilonto mhlawumbe ngibona ukuthi iyona into ukuthi angikhonze kakhulu. Wow. Ananizwana nje kodwa kakhulu. Yeah, kakhulu. So obaba benabantu balamana kahle ne. Kuqala ubaba kaSisi lo ebese kuza ubaba wakho. Okusho ukuthi ubaba kaSisi ubaba omdala wakho. Usisi ubaba omncane wakhe ubaba wakho. Ne? Okay. Bebunjani ubudlelwane benu? Ninobaba kaSisi ubaba wakho omdala. Ubaba omdala bese nomdlala nobuhle kakhulu. Ongangokuba ayikho indaba engenzeli yona. Yabo. Ngoba mina wayethi mayengithuma ethi nje angenze noma yini angicela yona. Uyena. Ngamapolice maseko angenza noma yini ayishoyo so lokho angenza ukuthi angikhonze kakhulu. Okay. Manje mfethu wena ukuthola kanjani ukuthi udade wethu lo uwenze lento othi wayenza uyantshotshwa uyena imali? Ngithola lento lena ngithole ngomngane wakhe. Umngane wakhe sifunda naye esikoleni la ngifunda khona enyuvesi ngifunda ephakeme. So ilapho engithole khona ukuthi uyena wenza lento.
Imake umngane wakho wabhoreka waqonda nje wafike wathi manje kunento kanje. No, kuye kwenzeka phela ngoba singalena nomngane wakhe sahlangana sathandana. Niyathandana nomngane wakhe. Oh, okay. Asisi nansi inkulumo ngathi iyavela ngapha kuthiwa Lokhoza waxoshisa umfowethu ekhaya kini ngokuthi untshontshe imali bese wena futhi uthi uyena oyintshontshile lo mali. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Kokuqala nje butwami mina nginabangani abaningi. Okwesibili ukuthi mina ngazi watshontsha imali. Akayitshontsha awusho ukuthi uyintshontsha. Mali bayithatha vele yena siqo sakhe. Mana uwena owasho ukuthi wayithatha. Cha, kodwa yena wayithatha imali. Okay, wambona. Into okhuluma ngayo into wayibona eyenza. Umuntu uyayazi lento ekhaya. Okay. Ukhona umuntu othi ngambona eyenza. Yebo iyaziwa ngiyavuma ngiyakuzwa. Ukhona umuntu othi nje ayi usibanibani yena ufakazi wambona ethatha. Ayikho umunye umuntu ongatshontsha imali ekhaya. Sizingane singamantombazane. Asikhulanga sitshontshe. Into yokutshontshwa nje ukuthi kulahleka imali makulahleka into ekhaya. Hayi yenzeke ngoba sekukhona yena. Oyenzeka ngoba nakusekhona yena. Yebo. Oh, khona lelo lisho ukuthi akekho umuntu ongantshontsha imali kini umuntu wesifazane. Masingaya nje mhlawumbe ejele noma ikuphi. Ukuthi ngeke simfike umuntu wesifazane ethi untshontshile obushiwe mhlawumbe ngomuntu wesifazane akantshontshi. Singamfika. Kodwa hayi bakini. Kodwa kuya ngendlela ukuthi wena wakhuliseka kanjani. Kuya ngendlela ukuthi wakhuliseka kanjani. Okusho ukuthi ubafo wakhuliswa amasela mhlawumbe. Angisho kanjalo. Ukuthi ngizokhuluma indaba ukuthi ukuntshontsha kuncikene nendlela mhlawumbe osukukhuliseke ngayo. Engizama ukusho la ukuthi yonke lento yokuntshontsha khuluma ngokuntshontsha ekhaya kulahleka izinto. Iqale ngenkathi baba elande yena wahlala ekhaya. Bafo asikho mhlawumbe isigameko ongathi ngona yebo ngiqoshelwa lesigameko ngoba uthi awusazi sona. Kodwa sikho isigameko mhlawumbe ongathi ayi lesiyana ke shem naku kulahleka ukuthi ayikho kuthathwe yimina. Ngabe nginamanga. Asikho. Okay. Lento yokulahleka kwemali sisi iyayiqala ukwenzeka naka zaqoshwa. Eqala nqa. And futhi kwakuyimali enkulu kakhulu eyalahleka. Mana bafaka imali kwakuyi 6,000 rand. 6,000. Yeah, bathi ngathi 6,000 rand. Yena lo. Awuthatha vele. Andawuthatha ngayini? Yona italent engiyenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngicela ukubhalela la ekhaya. Naku bafethu kuthiwa uthi wawuthatha vele awuthathanga yini? Angazi ngithatha 6,000 mina. Angikwazi. Lo nabangani bakhe babefika ekhaya. Beno sisibakhe laba abanye odadewethu abanye. Bafika ekhaya begcwelile yabo bekhothile. Benze nje izinto ezisinaks. Imake manje babaziwa ukuthi baphuza. Hayi babengaziwa nhlo. Ngoba ubaba babazi ukuthi uzobashaya because straight baba mdala kakhulu. Maybe ukwenza lezi zinto babezenza nini pho? Babezenza nini kanjani? Babezenza abo ngikazi ukulala. Baphuma. Kwakunemoto nje izayifika ibathathe bahambe ephinde. Hawu mana ngoba wena lokho ukubona pho kwangani ungasho? Angibafikela nje ngosisi bami. Ngoba ngiyabathanda. So kumele ngiba-protect angifuni ukuthi ngifika la ekhaya. Mina sengifika sengicontrol izinto egcineni mina ngigcina umuntu omubi. Yabo? Yeah, so ngiphatha kahle into yenzeke. Lokho kubonele ithi. Mana sicela ukubuza. Kunenkulumo esike sayikhuluma lama ngiqala ngikhuluma nawe. Ngibuza ukuthi eyiphi indlela okwewenze ngayo uma ucelebrate izinto ezithize. Wangivezela ukuthi niyani ibhiyoze ngendlela nabangani bene ethize. Sane izinto esingafikanga kuzona kodwa ebekuveza ukuthi izona lezi sikhuluma ngazo futhi siyavumelana ngazo. So ngifuna ukuzwa ukuthi kuyiqiniso ukuthi ubafuna niphuma phambi kwakhe
manizele ey'ndaweni zenu wayenibona kodwa nganicebi ngifuna ukuza leyo phathi nje ube honest uma kuwukuthi ngempela kuyiqiniso ungitshela kuyiqiniso ekhaya sasiphuma thina azi simtshela ukuthi siyaphuma kodwa unprotect asigadele uwashi sibuye kahle kube right. Okay. Kodwa manje le mali usho ukuthi bengabhala abhalela ihlelo uHayimina ebhalela ukuthi uzozihlaza ngento ayenza ngoba kucabanga uzoyihlaza noma uzohlaza mina yena uthi uza izinto ngomngane nami noma ngabangani bami ezobhala engezi kumele uzongibuza ukuthi ngakwenzelani lokho. Okay. Umfowethu wesiphi isizathu esibangela ukuthi angasahlala kini ingoba kwenzakalani ngoba tshontsha imali. Okay. Mfowethu isizathu esikwenza ukuthi ungahlali kubo wazi ihambela wena yini kubo wavele wa decide ayihamba manje into eyangixosha ekhaya ubaba omdala nomama bangixosha ngoba besola ubezwa kuthiwa imina engitshontsha imali kusho uNomvula so ngashawa ngabethu izibazi namanje sakhona emhlanje yabo ushayelwa lecala lemali ya kuthiwa mina ngitshontshele isamba semali singa 6000 rand ukungazi usitshontsha ngithi ngisenzani angazi kuba bethi ngitshontshe kahle ibhlungu lento ngoba bafo wena bovela ungenabazala ngithi ya bengenabo abazali so ufunda banga leso sikhathi kangenza ibanga lamatikuletsheni oh wasuhlala kuphi ke ngenxa ukuthi phela nakini bebengekho abantu hayi ngahamba phela ngoba izifundo zami ngahamba kahle esikoleni then ngathola imfundaze ngaya enyuvesi then mangifika enyuvesi ngafunda ngahlangana ke nomngane wakhe so masithandana hambe waphutshuka wangitshela udaba lolu yabo imali omngane wakhe imali wayidla naye ya bayidlana cause babe beya kulezi ndawo zabo liyabamba kuzona ngoba umnyama babehlala mana dadewethu kubhlungu ngoba sizamile ukuxhumana nomngane wakho sizamile ukuxhumana naye umngane wakho lo amshoyo kodwa ngeshwa sangamthola angazi noma sizomthola yini sophinde sizame futhi namanje ukumfonela again siphinde sibheke ukuthi siyamthola yini emadoda anisibolekile ukhuzana ifoni la sibone ukuthi kwenzeka kanjani okay ake nimeke sizama ukumfonela futhi again To copy this music box at R1 per day, press 2. The requested number is not available at the moment. Sike samzambela nasekuqaleni asangamthola awuthi sizame le ngoba besinenamba ezimbili zakhe sisibone la wait okay ayile ngazizonqaba Requested number is not available at the moment. Try again later. sisiphinda sizame futhi The requested number is akatholakali bafo asimthola again angazi ukuthi singenza kanjani kodwa I so wish ikhona indlela ebesingenza ngayo kodwa uyabona dadewethu sibhekene nenkinga njengamanje umfowethu uyaveza ukuthi le ndaba akayazi and wena uveza ukuthi ekhaya kini nonke niyazi ukuthi uyena owayithatha kodwa mangibuza ukuthi ukhona umuntu owabona eyithatha akekho umuntu ophuma naye ukuthi awusibani bani wabona yabo so ibe nenyawo imali ihambe nje kanjalo. Okay uthi ubafo umngane wakho uyena oshoyo ukuthi wena wayithatha imali nayidla and kubhlungu ngicela sibuke lelo khuzana ngicela siqale sibuke ukuthi ubafo uzekini ngoba nake ngenabo abazali 1
uze nje ngenxa ukuthi akanabo abazali akanayo umuntu ozomkhusela akanayo umuntu azothi mefuna into ethize lo muntu alula isandla njengomzali amnikeze noma amseseze njengomzali weza kini wazodlala irole yokuba umfana since abafana kade ningenabo uyabona so uma ngabe sekulahleka imali lo muntu oqala ukuncengile ukuzohlala kini ungincengile ukuzohlala kini wenza yonke into ukuze athandeke ngoba usendaweni engesiko kubo uyabo bafutshwa uyaphuza angiphuzi ba okay akaphuza utshwala dade wabo bayaphuza buphuzwa ngani utshwala phuzwa ngemali okay ngaleso sikhathi nanisebenza yini nina Kade singasebenzi. Ningasebenzi. Uma niphuza nanisuke nithathe imali mhlawumbe abazali babethi mabeholile bathayike le eyotshwala hamba niyophuza. Esikoleni sasikhera siphatha imali siyibeka njengoba beshilo nje. Nibekele ukuthi nibuye niphuza. Bese nabantu bethu abasithengelayo utshwala bese covered nje ngayo yonke into. So ukuthi ngibe nesikhathi sokuthatha imali. Kungani ngicabanga ukuthi uyena wayithatha? Ngoba uyena umfana ekhaya. Imali ijojwa abafana. Uyena yedwa lokho afika yena umfana ekhaya mina angazi ukuthi intombazane iyatshontsha kodwa ngabona ngayo sekufika yena uyatshontsha. Awucabanga ukuthi mhlambe ekufikeni kwakhe omunye wenu wathola isizathu sokuntshontsha noma ngabe yini engantshontsheka ngoba uyazi ukuthi ukhona umuntu okhona ekuzosolekela kuyena. Mina bhuti ukuthi ngiyaxakeka manje ukuthi yonke lento iphuma kanjani futhi ayinabufakazi. Yena uthi uyizwe ngomngane nami oqala nginabangani abaningi angazi ukuthi yena muphi lo mngane amshoyo yena. Okay wena muphi umngane amshoyo? Unolwana lo kaNgcobo. Lo mthembe kakhulu. Uyena owenze lento. uMangcobo. uMangcobo ngalezo sikhathi wawungaphuma phumi naye mhlambe manizizulela awukazi ukuphumena unamanga methi asikiyeke ukuthi nidlile imali nobabili kodwa azikho indlela zasebusuku benike nizihambe naye asiyeke imali vela nintshontsha ngosho njalo azikho indlela zobumnyama benike nizihambe naye uMangcobo ngihamba naye. Okay ayikho into bengayenzi naye. Ngiyabonga that is why nakwazi ukuthi nidle imali yabazali bakho ndawonye naye. Cha siyidlanga nayibeka uye lo na intshontsha nayinika yena futhi idla naye manje sebekhona sebexoxile basikhanda istory ufuna ukubuyela ekhaya ngamaqhinga shothi ngami. So lento ishoyo uyisho ngoba vele uyabona ukuthi ubufakazi akunabo angithi. Ngoba unabo indaba nozela ukuthi Angithi ngiyazama ukumfonela uNolanda ngimthole. ayizozomtholeke bemele uze neproof la. Kenze njani? Uzongiconfronta ngeproof angikwazi ukukhuluma into engena proof mina. La ngiyamfonela ngimthole uthi. Angihlangene mina nalona. Namhlanje ungenile iclass so bengikwazi ukumphazamisa. Imake okay mana ngeqolisa kancane. Imake okusho ukuthi awunankinga wena nendaba yokuvuma imali nokuthi kwathini into esisuke sabheda ngayo ile ukuthi singabi nabo ubufakazi ukube kuthi ubufakazi sinabo ngabe le mali awunankinga nokuyivuma. Ubufakazi buphi imali yathatha uyi lo ihlanganisa awukazi ukuthi uye umngane nami ngangenza nayo yonke into usezokhipha yonke into sasiyenza. Imake mana bafo ubaba wakho usekhona uthe asekho ngithi asekho baba akasekho bafo ithuba lokungcwaba baba wakho omdala walithola Angizange ngilithola. Yini ngingwasaba mhlambe Ngabona ukuthi bona bazongibheka kanjani ekhaya because mina kubona sengifana njenge threat yefamily sengisitha somndeni so ukuza kwami ekhaya emngcwabeni ngizogcina kuyimina enqova umngcwabo okanye mina ngizogcina ngiluza impilo yami. Ngoba uyazi ukuthi wenzini noma wahamba wenzini ekhaya. Singicela ukubuza kuwena nje ubudlelane bamfowethu nobaba wakho bamjani? Angibazi babuqinile noma babunjani kodwa ya babezwana nje. Okay ukuba khona kwengane yamfowabo ubaba wakho kwakhe kwakumphatha kanjani nje mombona wawumbone njani nje makhona umfowethu? Hlezi babejabulile esho ukuthi nomfana ekhaya nomfana. Yazi ngiyafisa ukwazi mina sisi ukuthi mhlambe uma kuukuthi ngempela lento wayenza mhlambe kwangaba yisiphi isizathu sokuthi wenze ibhlungu kangaka. Into ebangela ngithi ibhlungu ngiphinde futhi ngisho umuntu ofika ekhaya kini lo engenabani engicabanga ukuthi uzwelo lonke ninalo kwakufuna la nilikhiphelekina njengomfowenu oyigazi lenu ngoba kulamana oyihlo nje uyigazi lenu sakwenza lokho pho kwabe kwenzekani yena uthe mayibhala noma wabona nini waqala nini ukubona ukuthi yimi engatshontsha imali waprovelea kanjani
wazoba neshosho ukuthi yimi. Okay, ngikubuzela umbuzo la ukuthi intombazane le kaNgcobo akhuluma ngayo unobudlelwano obukanjani nabe nikeni izihambe nezinto zasebusuku wathi wena yebo bokuhambe nawo njengomngani wakhe angithi Yebo. Zonke izinto bowuzenza nayo angithi njengomngani wakho okusho ukuthi uma ngathiwa mhlambe wawuwina ilotho ngaleso sikhathi wawuyowina ilotho manje uyojabula niphinde nihambe nawo njengomngani wakho okusho ukuthi noma ngabe yiphi imali eqhamukayo nani ngakwazi ukuthi inidle nayo. So makuqhamuka umuntu kanjalo close kanjalo kuwena ethi yena leyo mali leyo wena wayixoshelwa sayidla nosibani bani usho umuntu oyintombi yakhe Ukholwa intombi over mina yena wasekhaya indaba engezi mina ezofuna ukuconfessa leyo nto leyo. Uma kuukuthi Ingoba ngiyazi ukuthi umngani wakho uyintombi le yami kwakumngani wakho. So umuntu oclose kakhulu kuwena and isikhathi esiningi ngakubona ukuthi izinto eziningi wena ukhuluma naye. So manje ngitshela into vele ngizoyikholwa, yabo? Ngeke ngamkholwa because ukukholwa wena ke wacabanga ukuthi mina waba neshow ngobani ngasiphi isizathu. Yazi indaba ngibe neshow. Ingoba vele ngangibona ukuthi wena no sisibaba ningifuna. Uboneni lo? imake bafika indaba bangele ukuthi ubone ukuthi abakufuna. Esafika akubonanga lo. Yazi yayenzeka. Razo yazi into engabona ngayo. Ngabona ngenkathi ubaba engithengela amateko. Ngiphase ukuya ka matric so grade 11. So grade 11 ya matric. Kanti lamateko angithengela wona owamateko ayitrenda ngaleso sikhathi leso. So nabo kade vele bemcelile wona. So mase ngifika mina boom seqhamuka sengineza amateko uthengela mina bona bengakawathola. So sengiyayibona into ukuthi yini eyenza ukuthi wena ube nalesi silwane onaso ngaso kumina. Imake wabheva kanjani ngaleso sikhathi? Yabo ngiyangibona wayekhuluma izinto ezisili yabo engibona kuzi negative kumina. Yabo bengangincomi nje nosisi bami yabo kwangekho right angibone nje ukuthi situation. Okay. Ngaqala upapha amatekini wena ukuthi sikufuna. Yeah. Oh. Imake sisi. Yebo. Ngiyafisa mina ukuthi yabona kunento okuhlale nawe ungayikhuluma isikhathi eside iloku ikudla kuze kufike isikhathi la khona sogula khona kakhulu mhlambe sowulele esibhedlela ukuzwe la khona umuntu usethi ngicela isibindi sezodla leso sibindi ashona kunaleso sikhathi la khona umuntu uthi ngicela ningibizele khona usibani angikwazi ukufa ngingayikhulumanga le ndaba. So ma umphefumulo usahlangene nenyama usahamba yonke into ise right engathi ungaphila ngokukhululeka ube free. Uyabo? No, akusho uzakhululekile sengisho ukuthi uma kuukuthi ikhona into mhlambe engaphakathi kuwena oyaziyo owayenza ibhlungu komunye umuntu kubalekile usaphila usadla inhlamvana nje uright ukuthi uthi cha angiyikhulume lento uwenzela ukuthi ngidlule kuyona sekukuyena ukuthi uzongibheka kanjani. Uyabo? Nizalwa obaba abalamana angimele naka kancane kube khona ungaboni ngasolene ukunyathelana anibone omama besithembu nizalwa nje obaba balamana. So makuukuthi kunento ebhlungu owayenza kumfowenu njengoba nomngane wakhe esho angeke umngane wakhe avela kudayisa nje kanjalo mfethu. So makuukuthi ngempela ikhona into owayenza ngiyakucela mina ukuthi uhlambuluke. Angisho ukuthi wayenza kodwa ngiyakucela ukuthi ihlambuluka makuukuthi wayenza. Yebo kodwa wami mathiwa ngiyahlambuluka noma ngiyayicacisa le ndaba le. Kahle lento kade yaqala ukwenzeka. Yeah. Baba bene favorite. Mana bafu. Yabo. Yeah, bene favorite kanjani? Baba bene favorite yakhe. Uba. Le island ngaphandle lethi ekhaya ethi mawuthi ngaphandle umuntu usiyakhombisa ukuthi bevele angifuni futhi mina ngingazi noma mhlawumbe ngathi nginja noma yini awungasiyinja ozoba ubaba ekhaya uzoyisekela lababa ngima wena noma ngamanye amazwi oba ufuna ukusiphatha kahle sonke shuna manje ngiyakhombisa vele ukuthi wathatha indawo yethu kubaba baba usithanda yena yedwa yonke into manje kumele icabange ibuzwe kuye njalo yonke into angeke sina senze into ngaphandle yena engashongo ukuthi uyayithanda noma akayithandi. Emasisi nombuzo ngiye ngobuze kona mase ngidefeated. Alright? Yebo. Okay. Why intshontshe imali? Ngitshontsha ngemali ngayithatha. 6000. Yebo ngawuthatha.
Imake la kulento oyenzayo wawuwedwa noma mhlawumbe na ngoba ngicabanga ukuthi lento engaphethe wena kahle engaphethe kambi wena wedwa. Nonke nabo dadewenu eniphatha kambi indaba ukuthi ubaba wakho sethanda kakhulu umfowethu. Ayisiphatha kabi. Yagcina isiphethe kabi sonke. Alright. Ukuthatheka kwemali ubani waqhamuka nalelo tolo? Itolo laqhamuka nami kodwa wonke umuntu wavumelana nalo. Ngoba wakangifuni. Hayi ngoba ngangakufuni indlela owenza ngayo. Mana ke ngibuze dadewethu, mengabe seshawa naphatheka kanjani? Ngangafuni seshawa ngafuna ahambe qha. Okay. Uma ngabe seshawa naphatheka kanjani? Mina azange ngiphatheke kabi. Ngaphatheka kahle. Angizange ngizobe nankinga kodwa abanye angazi ukuthi baphatheka kanjani. Kodwa mina Phela mangabe uzwaphatheka kahle ukuthi kwakujabulisa lokho ukuthi uyashawa. cha ngangajabule. Ngangifuna ukuthi ahambe ekhaya. Oh. Nonke nanivumelene ukuthi okay ngizontshontsha imali mina ebese as long as iqoshiwe yena wahamba. Yebo. Lafezeka iphupho lenu. Elami lafezeka iphupho. Naphatheka kanjani ke nodadewenu masihambeni? Bona babejabule khona bebemkhumbula kodwa mina hayi cha. Angafisi ngisho umbona. Yini inkinga sisi? Kwakuyini inkinga mhlawumbe kuyiyona yona nje ubona ukuthi hayi cha naye ngake mzondiswa yilento. Sasinobaba omusha ekhaya. Wayiphinda lento. Yazi ha. Bafo mana namhlanje ngicabanga ukuthi utholile lokhuzane. Yazi angiphoqa bona lento ayishoyo. Iyangiphoqa ngoba mina ngaze umuntu right. Yabo. So lezi zinto ayishoyo like usenginike enye picture ukuthi kahle kahle ungubani yena yabo kunomuntu mina bengam expect ukuthi uyena indlela bengimthatha ngayo bengimthatha njengodadewethu yabo manje indlela akhuluma ngayo sengiyabona ukuthi kodwa imake bafo solo wahamba ukhona umuntu oxhumana naye ngocingo lapha ababakho omdala hayi akekho odade wabo laba abanye abakufonela ubafonelana nabo hayi ucingo anginazi umamdala wakho hayi umamdala kade sekunesikhathi kodwa sasikhuluma ngisanda kuhamba kodwa manje hayi lutho bafo kumina kubhlungu kakhulu mfowethu ngoba ushayelwa into ongayazi waxoshwa bafo uxoshela into ongayazi amsho ubhlungu ngoba ubuza bobumningi kakhulu manje ngifuna ukuzwa ukuthi kuwena mfethu njengamanje njoba sowuthola ukuthi ngempela lento ikhona uzizwa kanjani? Ubhlungu kakhulu ubhlungu kanti futhi ngiyafisa ngelinye ilanga ngikwazi ukuthi ngixhumane phinde ngikwazi ukuxhumana nomamdala sifaka nemlomo sibonisane ukuze lo daba ludungiseke ngoba ngiyabathanda odadewethu hayi ukuthi angisabathanda ngiyabathanda phezulu kwendaba ayenzayo because ngicabangela ukuthini ikusasa lengane ezizoba khona ukuthi zikhule esandleni esiright na bengahlakaze ngenxa yenkinga zabantu ngizwa kuthiwa uyafunda evasiso unyaka wesingaka unyaka wami wesibili so lo ngahamba then i-communication yami nabo yangaba right so noma mdala ufundela ini mfethu? ngenza teaching wenza teaching sithembe ukuthi uzosheshe usebenze sembe uzosheshe usebenze dadewethu angazi mntakama ngingathini kodwa ngibona inhliziyo yakhe engathi ithanda ukuthi benqalo angazi kodwa mhlambe ngoba into masuyenzile mase kuhamba isikhathi kuhambe mhlambe kube khona leyo ndawana yokuzisola ngingazi ke kodwa wena awunawo nje lo ndawana mhlambe yokuzisola ngesenzo sakho? Cha uyenze kwawesi nje kuyamanje. Ngobani? Wayengangibizanga mina ezongibuza leyo nto leyo zengilethi la. bangena sinayo connection nawo angenayo inamba yakho Uthandana nomngane nami zami amaminzi ukuthi ungibone. umngane wakho uthi thami ngifola ukuthi ethandweni naye ngenza sure ukuthi bonke abantu engingazwani nabo ngiyabasusa so zonke inamba zeni ngase ngingekho so ngithame ngitshela lento le engitshela inamba zengayingaseke efoni yakho so angizoxhumana kanjani nabo Ukhona uFacebook? Sikhona so. asudlala uFacebook thi Hayi shutho ngekho serious ukuthi ungibheke. Mana ekhaya uzofika ubatshele kodwa ngalento eyenzeke namhlanje ukuthi umfowenu umbonile. Angababizi nabo bonke. Anganikwazile mina ukungibisa. No ihwayi mina ino part 1 no part 2. Ngicabanga ukuthi u part 2 sazoba khona. Ngicela makwenzeka ufike ekhaya ufike utshela uma wakho ukuthi kungesikhathi singakanani sihwayi mina sizofika.
kuyena ngoba ngicabanga ukuthi indaba kanje iyadinga ukuthi kube khona nelinye side likama just ukuthola ukuthi yena yonke lento wazizwa kanjani ngayo mayenzeka esiphi isizathu esayenza ngabe uyazini ukuthi umuntu okuyena ngempela umsusu wodweshu nomvuso wenyamazana ubani yabona ngoba kuyavela ukuthi wena wayisejele wena no ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi lento ilungiswe phela ngithi sizama kahle kahle dadewethu ukuthi lento ilungiswe uyabo naye yenza lento ngicabanga ukuthi mhlawumbe eminyakeni edlule manje sokhulile fana ngabe sekukhona ukuzisola nokubona ukuthi since kumfowenu ngoba egcineni kosuku njengoba babeni bengasekho uyena umuntu lo engathi noma kwenzakalani kini kuba uyena phambili uphila wena noma ungasekho uyena mfowenu lo eqinisweni nje so kufanele ngabe khona lo ndawana kwene yokuzisola ukuthi senza kabi kona kwakukhula kodwa ke ngokubuka njengamanje ubaba wakhe akasekho ngelinye ilanga uma wakho uzongabe khona ngebhado wakho uma akasekho vele so kuyafuneka kube khona umuntu wesilisa noma kuthiwa kushisa impepho kini nazi ukuthi umuntu oshisela impepho nango so awukwazi ukuphela komfaneni nayo kini lo kubalekile ukuthi nihlale phansi nikhomela nemlotha nixolelane uxolise makufanele uxolise axolise mawukuthi naye likhona iphutha lenza kwena uma sesifikile isikhathi salokho uzokwenza kahle ikona ke ngithi mina kunalento esiyibiza ngo-part 2 wohlelo wehwayi mina le episode esikuyona namhlanje enani sisazoba no-part 2 wayo la khona sizofika kini qathatha sizokhuluma noma wakho Nobendizwe yimina futhi nalapha noma uyena kumele balethe iphinde ezosho ukuthi uzoba na sesoyifikela thina ke lapho ntombi mina ngiyafakeka lapho Kase ngilikhipha iqiniso athi mina yebo dadewethu solikhipha iqiniso inhloso yethu enkulu kakhulu manje ukuthi lento singayishiyi kanje kodwa kube ledlela elungiseka ngayo ngoba umfowethu usenaso isifiso sokuthi alungise egcineni kosuku lo mfethu esikhuluma ngaye ngiyakubona ukuthi unokudelela nakho kodwa ukudelela kwakho ku wrong ngoba vele kwayesekuqaleni umuntu okuyena owadala yonke lento wena yabo so kodwa still namanje futhi usenokukhuluma ukukhuluma kwakho kusenenhlabathi lento engisho ukuthi kubalekile ukuthi kubuye kuhlale phansi ilungiseni kahle lento sekhona nomzali kuze siqhubekele phambili ngendlela okuyiyona yiloko esicelayo ukuthi nginento engayi-understand uma uthi ngizophinde nibuye ekhaya phinde kube yimina ngiyosho ukuthi cha uzwanga kahle ithina esizoziyela kini bengithi mina wena makwenzeka mhlambe ufike nje uma wakho umvezela isithonjana sokuthi namhlanje bowula okay anginankinga sizoyenza indlela thina yokuthi sifike mina dadewethu enye into angilwi nawe yabo wenzani njoba kubize la ngoba ngiyakuthanda uzolwa nawe so ngiyafisa ukuthi sihlale phansi silungise lento nami ngikwazi ukuthi ngihileke ngiqhubeke nezifundo zami ngifunde kahle without ukuphazamiseka psychology into yenzeka phakathi kwami nawo edomunye umuntu wesithathu hayi phela sisikahle kahle la uyakhumbula ukuthi angithi uyakhumbula shaba lo mbhemesha ubaba wakho ongasekho ngabe ngcono bethi ubaba wakho usekhona mhlambe naye azikhulumela iside lakhe nendlela angazizwa ngayo mengabe ethola ukuthi ngempela wena owenza lento ngoba yena washona azi ukuthi uyena so azikho isidingo sokuthi wena udelele yonke into sizwa umhlaba wonke uthi ngenzani umhlaba wonke wazi awuntshontshanga no 6000 kodwa kusumhlaba wonke wazi ukuthi wathi mina ngathatha imali awuntshontshanga 6000 ngawuthatha icala likaba ke manje lelo kungenaphi umfowethu mina ngingenaphi kwaphela lethi icala mina yazi nguwena bemele bize thina kulungisa izinto kodwa manje ngibuka ngathi wena uhlakaza umndeni uqale kabi kodwa no sisi ngenxa yesikhathi man ngenxa yesikhathi mbukeli lapho ngasekhaya ayikhona ngeke siyiqede lento kodwa ke ngenxa ukuthi siuhlelo lihleleke kakhulu thina sizama konke okusemandleni into siyilungise siyifike segcineni upart 2 we-episode uyeza ukuze nawe lapho ngasekhaya ubone ukuthi no awusikenywa la yonke into eyenziwa la iyaziwa futhi kumele igcine iphethe ngendlela ekuyiyona siyabonga yabona ayikho into ephathana kabuhlungu njengokubona umuntu ohlukumeza ingane ezintandane ayihlukumeze ngenkolelo ukuthi akekho umuntu ozoyivikela umuntu obekiwe okuyena ofanele ayivikele uyena bese kuthi lo muntu okufanele ngabe uvikela lengane ezintandane ngokwazi ubuhloba nabo nayo noma ubuhloba nabo nabazali bayo kuba uyena futhi oyihlukumezayo angisho ukuthi labazali bayihlukumezile kodwa kuyixosha ingenayo indawo ezoya kuyona kuyihlukumeza ingane noma yakabani yona ishawa kodwa ixolelwe iqhutshekwe nempilo
So la izingane zakhona zibe nenhliziyo embi ukwazi ukuthi zihlangane ngenye ingane engenabazali zinabazali zifuna ukuthi ixoshwe kubo nayo phela kubo ngoba kulama nobaba bayo zihlangane ngawo zifuna ukuthi ixoshwe nempela futhi iphupho lazo lifezeke ixoshwe zibe happy emva kokuthi ixoshiwe kuyinhliziyo embi eyisimanga. So ngiyafisa ukuthi noma ngabe lesimo senzeka kuphi la esenzeka khona lo muntu asiyeke asikho right uyabona namhlanje ngicabanga ukuthi inhliziyo kamfowethu igezekile ngoba kuvelile ukuthi kahle kahle kwangena ngempela futhi ngiyacabanga ukuthi noma bezoyibukela le episode abakubo bazobona ukuthi ngempela umfowethu ekade ngenzanga lutho. Uyacabanga ukuthi washawa waxoshwa akangaba nayo indawo yokuhlala exoshelwa icala elenziwe umuntu ohleli kubo ongenankinga. So bakwenzeka mhlambe ukuthi kunengane kamfowenu eyafelwa abazali okumfowenu nomakoti wakhe ivikele ingane kamfowenu ngakho konke kusemandleni ayibe ingane efana nazo zonke izingane zakho. Mawukuthi kunengane kadadewenu ohlala naye akasekho udadewenu ivikele ngaso sonke isikhathi enza ukuthi umfowenu ongekho noma udadewenu ongekho abe proud ngento yenzayo yokuvikela ingane yakhe. Asibavikeleni bafethu ngawo konke okusemandleni ngoba ibhlungu lengisanda kuyibona manje. If ukuthi kuyenzeka ngelinye ilanga uyashona uma walezingane ngoba ubaba wazo sewashona le efundela ubuthisha ibe right bese zona mhlambe kugcine ngingayekanga phambili uyozisiza ngani lo mfana lezi ingane ngoba zamenza into ebhlungu kangaka. Inzondo isuka kwigeneration endala yehlele kwenye maybe ngayilungisi laba beyehlela kubona yehlele izingane nezingane mazingayilungisi izokwehlela kwezinye izingane. So mangabe nithola ithuba nisaphila ilungiseni inkinga enibhekene nayo ukuze izingane ezizozalwa zizalelwe kwifamily enobumbano nozwano olwesimangaliso. Umbhinyiliki inkonzo into evinjwa nge1000 ithathi iweqe sophinde sibonane futhi next week.